Kanjani papa kila endlini sikusetshenzwa njani nje? Ngiyazi sithando lami la endlini ukuthi njengoba sesaxoshwa phandle ukuthi sisebenzele phakathi endlini. So ngizama ukuthumela ama-email ukuthi masiphume imali kakhona. Oh, shuthi isikhathi sami la sekho isikhathi sami mina manje. Isikhathi sakho sikhona sithando sami ngithi manje ngisabhizi. Mara okwamanje ngiyacela sithando sami ungangiphatheli into. Kunini? Sisekuseni nje uhleli la. Uhleli nje la kule laptop yakho awunginakile. No, ngizama ukuthumela i-email. Ngicela ngiphathele into ukuthi. Hey. Manje kodwa ngithi ngicela ngenzele ukudla wayala manje impilo enjani manje angithi ngitreat nje unkosikazi wakho ladies first yabona into zokusebenza endlini ngabe vele lento ayikho yonke le manje sizosebe okay ngiyazakwazi okay ngizenzela kwami usubhizi efonini futhi manje ngawakhe no angithi efonini yakwazi ukuthi ngenza futhi into zomsebenzi mangasi laptop phone mina kunabanini inkinga ngithi asithole zonke izithandwa zami njengoba ngisendlini njengoba uthola usendlini mina ngisemsebenzini so kusuke ukuthi wena ungabe ukwazi ukuthi sebenza kanje usomsebenzini ngibaphi ladies first kaloku antuthe ladies first kaloku wathi abafuna uku-answer lawo Elinde sibaranga zonke phansi. Ewosh lena. Ewosh. Ivayi mali. anginayo imali Ivayi mali. anginayo imali Ebrother sivayi mali. anginayo imali Kidizana. anginayo Oh, chawunayo mali. Kufa abantu kuqala. Oh, choose again. Kufa abantu kuqala. Uchawunayo right fine choose ladies first ladies first Goza la. ladies first Perfect. Last chance. Hey, corona. Yabo ngusizile. Kwena mtayisa wena ladies first yani hayi kodwa ndayi ayisuka kimi Madoda sengibuza konke nomfazi konke nje ngiyabuza. Sanibonani babukela igama ngicommander. Sanibonani, my name is Immaculate. So siyenze le video babukeli le video bezama ukuthi niyazi ukuthi ikhona icorona sazi ukuthi abantu abaningi bathukile and abantu abaningi abahlalanga kahle ezindlini abantu bathukile bonke so siyenze le video just ukuthi sikwazi ukuhlekisana nje nithi ngabe nisendlini and then sikwazi ukuthi nihleke and then senze ukuthi nakho lokho esikwenzile ukuthi ne message nyala le kucina ukuthi icrime nayo izoba phansi because it's not simple ukuthi manje sizothathela umuntu because awukwazi ukuthi umuntu imphethe nayo icorona okanjani so into ukuthi siyasaba but ngizama ukuthi abantu ningasabi just sihlekeni sibheka silekeni ngiyabonga kakhulu manje ngiyamukela ngiyabonga
Please be safe and please stay sane.